This is in short with Ntumabaso. Cha, angiqhube le topic. Ethi inkatha igwinye ibhomu like KZN. Ivideo engiyenzile lesibili ke sebemutile-ke bayiphuca sound. Onkuzimalanga. Cha ngizoqhubeka ngikhulume ngoba le topic ngiyafisa ukuthi ngiyiqede. Ngizoyiphinda futhi. Ngitheke kuwe-ke Hlabisa uUria wafa ebekwe ophondweni. uDavid ngoba enza ubuqili efuna afe ngoba yena efuna umfazi wakhe, ufuna umfazi womuntu. Nala kanjalo ihlangene ANC, ihlangene neDA. Bafuna umbuso womkhonto wesizwe. So ke babeke wena ke manje ophondweni. La impi ishisa khona ukuze wena ufe. Lalelani-ke, lalela, uyazi, uZulu bamdinga exovekile. uZulu bamdinga eqobane waqedana yedwa. uZulu bamdinga ehlakazekile ngoba ngeke baze bamkhone uZulu esahlangene. Amaqhawe anamandla la. Ayaziwa amagalela awo. So the best way is to sow a seed of division, a seed of confusion, a seed of blindness, and a seed of hatred amongst the Zulus. Uxova impi kugcine la KZN kune Zulu on Zulu war, Zulu on Zulu violence. Bakwenzile ngo-2021 beqhatha amaZulu namaNdiya ePhoenix. Baqoba baqeda amaZulu eqojwa amaNdiya. Kodwa ke uNkulunkulu emhle nenyanda sezulu bayibamba lempi yangenzeka. Badidekile-ke they can do anything to disintegrate the strength of the Zulu nation. Ikuphi inkinga? Inkinga kugaqelwe umhlaba nomnotho kaZulu kwaZulu. Hayi lo Natali wenu esingamazi. Wayifunani la eKZN, wayifunani la kwaZulu. Njengoba senimsikela ke kwelinonile sekuthiwa iKwaZulu Natal. iKwaZulu le. Bambake weHlabisa, bambake weNtuli. Ithi into ke lezi nyembezi zalama multitudes of the people of KZN, millions of ogogo nomkhulu, inqeqe, ishosha, idalwa, impumputhe, you can name them. Nazo zonke le inhliziyo ezibalisayo. Uthi umlayezo kinike isilinganiso sezinyembezi zabo bonke laba bantu sesiyafinyelela esilinganisweni emehlweni kaNkulunkulu. Sesiyafinyelela esilinganisweni emehlweni nazo zonke izinyanda zezulu namaqhawe afa. Angeke ninqobe le. Andibokuza uFaro wake wanqaba waphetha kuba abantwana bakwaIsrayeli bakhululwe eEgypt. Niyazi kwenzakalani? Kwagcina uThixo engakusho. Nofunda ukufunda emlandweni. Umlando is very important. Anofunda ukufunda emlandweni. Buzala emlandweni. Buzala amaNazaretha ukuthi kwenzakalani ngovela Shembe owaye contesta uNyazi. Kwangenelela inkantolo, kwangenelela uhulumeni ngoba befuna ukudivide uZulu. Niyazi kwenzakalani. Uma ningazi buzala amaNazaretha. Anobuza lapha eNdlunkulu. Nakhona yathi inkosi isibekiwe. Wafika uhulumeni, yafika ipolitiki, afika amaqola, ashintsha isinqumo, abeka owayo umuntu njengenkosi. Bhekani kwenzakalani kulomuntu obekwe inkantolo nohulumeni nama-politicians. Gadani, nibheke isiphetho ukuthi kuyophelelaphi. Fundani emlandweni. Lento eyenziwa kumkhonto wesizwe, it can't be right, it shall never be right, not at any day, and you know it. Angeke uhambe ngemonto yomuntu uyintshontshile ngoba ushintsha number plate.
bese ucathi kokugcina wena. It's a matter of time before amaphoyisa ayishaqe le moto akubophe wena maqeda imoto ibuyele kumnikazi wayo. iKZN iyabuyela kumkhonto wesizwe. All the culprits will regret. Washo uZuma wathi abanye benu bayokhala. Lezo statements sisamile namanje. If kuukuthi wena Hlabisa wena Ntuli anishinji ukwenza, ngiyasho futhi namanje ngiyaphindelela, laba bantu aba innocent abagcwele lapha enkathini noyifici inyembezi zabo ukuthi awu salandela abaholi kanti silandela abadayisi. All right, we do not want trouble in KZN. We do not want trouble. We want peace. Njoba amasotsha asetshaliwe kuzo zonke indawo asaza funani kwawona didekile sithi uMadlula ajikele eceleni athi jikijela mkhonto jikijela. Uyazi indaba imbi ngeKZN ingoba wonke umuntu umkhonto nongaboni vele umkhonto ngoba sonke sifuna into eyodwa ukuthi ke sixofiwe sadukiswa. Yingakho ke namhlanje kungazathi there is division amongst us because of the kind of leadership that we have. Yenza njeke weNtuli, yenza njeke weHlabisa, thathani ke inkatha niyibuyisele esiporweni to resemble the essence of the meaning of inkatha, which is the sacred grass coil, the item that is so sacred and that resembles the unity of the black nation, the unity in particular of the Zulu nation. That is the core and the essence of inkatha. Inkatha. Buyiselani ke kanza kwethu. Lento seniyenzile manje inkatha seniyenza unity of all the confused and the enemies against your own brothers, which is umkhonto wesizwe. It will never sustain because it is artificial. Ayona sithule siyabuka kodwa khona kozwakala. Khuzeyani mabuthengatha jikijela mkhonto jikijela baba Msholozi sizokulinda. Lento ingawe, lento uwe, lento ikuwe yatshalwa in 3 months when we're taken into isolation wedwa in a prison cell. Whoever wants to contest you, let him prove, come with a record ukuthi uke waboshwa usuku lodwa without a trial, without the admission of guilt or a non-admission of guilt, without the ame phambi magistrate noma ijudge maqeda waboshwa wagwetshwa. Uma ekhona lo akaphamise isandla, that is the person who qualifies to contest uMsholozi. As we speak and talk, lento ingekamsholozi. The time is now. The time has come for umkhonto wesizwe to reign, for umkhonto wesizwe to lead, for Jacob Zuma to determine the future of this country. Other than that, we are going nowhere. Bafowethu, bawudadewethu le ayidike politiki idinga nje common sense. Uma umuntu ephasile wawina waba number 1 eklasini awukwazi umphuca report bese utshiza ngayo uqhoshe ngayo uphaphe ngayo lapho lingisa inja ethi yajabula kuphamisa umsila kuvela izinqa khona ke into ephakathi kwezinqa engathandeki. Lento yenziwa inkatha bathi bayajabula bayaphakama bafana lezinja ejikiza kuphame umsila kuvela izinqa bese kwakhona into evelayo engenhle. Asibuyeleni ke eqinisweni ke awukwazi weNtuli ukugwinya izinyane lengwenya maqeda kuthule isiziba. Umkhonto wesizwe awuthule kodwa usayololwa. Lapho oyibuya khona koqhuma nhlamvana ezinye ziyawufeketha. Be careful not
to become a casualty. Siyoma nawe msholozi siyoma. Jikijela Mkhonto jikijela. Abaphindeke ba mute futhi. Ngiyabuya no part 3.